ngithatha ithuba ngibulise abazalwane egameni elikhulu lenkosi uJesu. Amen. Sibonge uNkulunkulu osigcinile noma oye wasithwala ukuba sifike kule ndawo sisaphephile. Siphinde sibonge futhi ukuba esithwalile ekudini beviki. Sibonge nesifundo esiqeda kukhumaliso kanye nomculo besikade singene kiwo kuze kube manje. Ngimike lapha kwenu bazalwane ngenhloso noma ngesizathu sokuba ngizokhuluma ngamazwi kaNkulunkulu. Noma inhloso yokuma phambi kwenu ukuba ngizoveza lokhu uNkulunkulu akufundisayo emazwini akhe. Inhloso ayisikhona mhlambe ukuzoveza noma inhloso ayisikhona mhlambe ukuzoveza izinto ezithize, kodwa ukuba sizoveza lokhu uNkulunkulu asifundisa khona emazwini akhe. Njalo-ke amazwi kaNkulunkulu uma ephuma noma uma eza kimi noma eza kuwe asuke enesizathu nenhloso yokuba kungani amazwi aphuma. Akusikhona ukuthi aphuma ngoba kungukuthi nje kuqhuthwa isikhathi noma kwenziwa nje ngokwenjwayelo, kodwa yingoba kunesizathu uNkulunkulu afuna ukuthi singabazalwane noma singabantu nje siqonde ngendaba yakhe uNkulunkulu nendaba yomuntu noNkulunkulu. Ngakho-ke isifundo sethu esizokhuluma ngaso namhlanje sisencwadini kaMark 7 verse number 7. Kodwa-ke ngokucela nje noma ngokuphiwa ilungelo yini bazalwane ngicela ukuthi siqale le ndaba kuverse number 6 ukuze mhlambe kuverse number 7 kuzoba lula ukuthi simuzwe ukuthi ezekhuluma ngalendlela akhuluma ngayo kahle kahle inkulumo ibikade ivela kuwo. Uthi-ke uJesu lana wayesethi kubo uIsaya waprofetha kahle ngani nina bazenzisi njengokulonyiweyo ukuthi lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami. Verse 7. Kodwa bangikhonza ngeze befundisa izifundiso eziyimiyalo yabantu. Uma-ke ulalela amazwi noma ulalela nje lenkulumo esifundayo kulamavesi amabili esiqeda kwafunda, uJesu lana ukhuluma nabantu ababengabaFarisi. Ngakho-ke ukhuluma kubo ebabheka noma ebheka indlela abenza ngayo izinto, ngenxa yokuba babekade bembuze ngesenzo esenziwa ngabafundi bakhe ukuthi abafundi bakhe abahlambi izandla noma bagezi izandla uma bedla. Ngakho-ke uJesu leyo nto leyo abayibuzi kuye ngokwesimo sakwezempilo ukuthi ngokwezempilo nje kuba kanje, kodwa uJesu ubuka ukuthi lento bayiveza njengokwesifundiso. Ngakho-ke uvela-ke la verse number 6 ekhuluma-ke lamazwi athi wayesethi kubo uIsaya waprofetha kahle nani nina bazenzisi njengokulonyiweyo ukuthi lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kepha inhliziyo yaso ikude nami. Athi-ke bangikhonza ngeze befundisa izifundiso eziyimiyalo yabantu. Isihloko-ke esizokhuluma ngaso noma esizobukisana sona sithi imiyalo yabantu. Indaba esizobuka yona noma esizoyikhuluma lesikhathi yindaba ethi imiyalo yabantu. Kaningi
sibuyelela igama elithi umyalo. Akusiso sonke isikhathi umyalo uba mubi. Kukhona isikhathi lapho umyalo womuntu ungaba muhle. Kodwa kukhona isikhathi futhi lapho umyalo womuntu ungeke ube muhle. Ngabe uma siza endabeni kaNkulunkulu, umyalo womuntu asike isikhathi la umuhle khona. Kodwa umyalo womuntu ungaba muhle uma umuntu eyalwa ngokwezinto nje zakulobu kuphila. Kodwa mase kukhulunywa ngento eyintando kaNkulunkulu, sekufanele ukuthi kukhulunywe ngokubuya komyalo kaNkulunkulu osemazwini akhe uNkulunkulu. Yikho-ke uJesu ethi lesi sizwe simdumisa ngezindebe zomlomo, singikhonza ngeze, sifundisa izifundiso eziyimiyalo yabantu. Mhlawumbe umbuzo siselande kwisingeniso uthi zingaki izinto ezifundiswayo ekuphileni kwabantu bezenkolo, zingaki izinto esizifundisayo mhlawumbe nathi ekuphileni kwethu, kodwa othi uma usuyilandela bese uyabona ukuthi le nto ayisiwo umyalo kaNkulunkulu, iwumyalo womuntu. Ngoba uthi uJesu bangikhonza ngeze, befundisa izifundiso eziyimiyalo yabantu. Uyabona ukuthi uma sibuka indaba uJesu avela nayo la, uvela nenkulumo eyisisindo, uvela nenkulumo enamandla ukuthi ukukhonza uNkulunkulu akusiyo nje into okumele ngiyithele ukuthi iyisikhala nesiphethe, kodwa kufanele ukuthi into yokukhonza uNkulunkulu kube yinto efundelayo ngokokubhala. Ngoba akusho uma ngithi ngiyamkhonza uNkulunkulu sekuphelile, akusho ukuthi ngiyamkhonza uNkulunkulu indawo isiphelele, kodwa kumele ukuthi kuyehlelwe phansi, kubhekwe, kufundwe, ibhale ukuthi iyavumelana yini nalento. John 7:38 uJesu ukakhuluma lapho ngosuku olukhulu lomkhosi. Uthini mayekhuluma uJesu ngosuku olukhulu lomkhosi na? Utokhola yini njengokuza kombhalo esiswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphila. Uyabona ukuthi ukukholwa nokukhonza kumele kube izinto ezinike ekubhalweni, hhayi izinto ezinike emqondweni womuntu. Kumele kube izinto ezifundekayo ngokobhalo. 1 Corinthians chapter 2 verse number 2 kuya verse number 4. Kube izinto ezifundekayo ngokobhalo, ezibonakalayo ngokobhalo ukuthi umbhalo uyavumelana nazo. Uthini ngokuba ngeke uma uthi angiwukwazi omunye phakathi kwenu kuphela uJesu Kristu lowo obethelwe esiphongolweni. Mina ngangikini
uvumelane namandla kaNkulunkulu, kumele uvumelane nezwi likaNkulunkulu. 2 Peter chapter 1 verse number 3. 2 Peter chapter 1 verse number 3. Umpostoli uPetro ukhuluma indaba yamandla, njengoba sisesendabeni yamandla ukuthi kumele ukukhonza kwethu kube ngamandla, ukukhonza kwethu kube ngezwi likaNkulunkulu. Njengoba amandla akhe uNkulunkulu esinikile bonke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe. uNkulunkulu usinikile amandla akhe obuNkulunkulu. Ngamagama aseduze, uNkulunkulu usinikile izwi lakhe. Akumele ukuthi mina, akumele ukuthi wena, akumele ukuthi sonke silizwe izwi lakhe uNkulunkulu, ukuze ukukhonza kwethu kuzokuba ngokuya kwezwi likaNkulunkulu. Njengoba amandla akhe obuNkulunkulu esinikile konke okuqondene nokuphila nokumazi yena nokumesaba yena. Izinto zokwesaba uNkulunkulu zisembhalweni, izinto zokwazi uNkulunkulu zisembhalweni. Akekho umuntu namhlanje onelungelo lokuthi uNkulunkulu ufikile ebusuku wamtshela ukuthi nokuthi. Akekho umuntu onelungelo lokuthi hayi mina sengiprofethile ukuthi nokuthi. Into okumele iprofethe yizwi likaNkulunkulu. Isabulo 1 verse number 3. Into okumele iprofethe yizwi likaNkulunkulu. Yizwi okumele lithinte mina, yizwi okumele lithinte wena, yizwi eliprofethayo. Akekho umuntu okuthiwa uye ongumprofethi. UJesu bayakhuluma ngoJohane, ubusisiwe ofundayo nabo abezwayo amazwi alesi profetho bagcine okulotshiwe kuso, ngokuba isikhathi siseduze. Babusisiwe abafundayo nabo abezwayo amazwi alesi profetho. Ngamagama aseduze, indaba kaNkulunkulu isetheleni uyizwe esifundisweni esivela ngokobhala, uyizwe esifundisweni esivela ngokubuya kwamazwi kaNkulunkulu. Ngabe uJesu uthi-ke lesi sizwe singikhonza ngeze, sifundisa izifundiso eziyimiyalo yabantu. Sifundisa izifundiso eziyimiyalo yabantu. Ake sibheke-ke iphuzu lethu lokuqala kulesi sifundo. Sesibukile yonke lento ebonisa umqondo noma ebuyisa umqondo ukuthi ake sibuke ukuthi uma sibuka indaba yokukhonza uNkulunkulu kumele ibe ngamandla kaNkulunkulu. Uma sibuka indaba yokukhonza uNkulunkulu kumele iye ngokombhalo kaNkulunkulu. Kodwa ake sibuke ukuthi uNkulunkulu uyanaka yini ukuthi simkhonza kanjani. Phuzu lokuqala, uNkulunkulu uyanaka yini ukuthi simkhonza kanjani. Noma uNkulunkulu ujabulela ukuthi nje siyamkhonza, akanaki ukuthi simkhonza kanjani. Manje kumele ukuthi sifike mbhalo khuluma ukuthi uNkulunkulu uyanaka yini ukuthi simkhonza kanjani. uNkulunkulu uyanaka yini ukuthi simkhonza kanjani. uNkulunkulu uyanaka yini ukuthi simkhonza kanjani. Mawubheka incwadi kaJohn 4 verse number 24. John 4 verse number 24. uJesu ukhuluma nowesifazane waseSamariya. And then bekhuluma nowesifazane waseSamariya uthi-ke uJesu, uNkulunkulu ungumoya, abakhulela kuye bafanele ukukhulela ngomoya nangeqiniso. Mangabe leli gama ulibheka alisho ukukhulela ukuthi siyathanda, kodwa lisho ukukhulela ukuthi kwezoshini noma kokukhonza, ukuthi uNkulunkulu ufuna abantu abazokumkhonza yena ngomoya nangeqiniso. Mawubheka incwadi kaJohn 17 verse 17
izimfundiso zabantu kaningi yizinto ezijabulisa inyama, kodwa uNkulunkulu ufuna simkhonze ngomoya nangeqiniso. Buka incwadi yabaseFilipi 3:3. uNkulunkulu ufuna simkhonze ngomoya nangeqiniso. Ngithiya mina kaningi izinto ezijabulisa nokuthola uNkulunkulu khonzwa ngezimfundiso zabantu kwenziwa izinto ezijabulisa inyama. Yizwa uthi uPawulu lapho kwabaseFilipi 3:3 ngokuba singusola thina esikhonza ngomoya kaNkulunkulu sizibona kuKristu Jesu singethembe enyameni. Galatia 5:14 or Galatia 5:14 simhlanganise nale ncwadi. Galatia 5:14. Galatia 5:14. Ngokuba umthetho wonke ugcwalisiwe ezimini lokuthi wothanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda wena. No, awufake verse 17. Verse 17. Ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya, kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Ngokuba lezi zinto ziyabelana ukuze lingenzi lokhu elikuthandayo. Buka kuye incwadi yabaseFilipi 3:3 ithi thina singusola kwakhe esikhonza uNkulunkulu ngomoya, asizibongi enyameni. Ngamajoni aseduze sikhonza uNkulunkulu ngani? Ngomoya. Ngakho asimkhonzi uNkulunkulu ngani? Ngenyama. Ngabe inyama ngoba yenzani? Ikhanuka okuphambene nomoya. Inyama ikhanuka ifuna okuphambene nomoya. Mawubheka uGalatia lo esifundile uverse 17. Galatia 5:17. Ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya, kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Ngokuba lezi zinto ziyabelana. Inyama lena ozothiwa hlabelela, yona inyama ithi dada. Umoya izwi lithahlabelela kuba ngomlomo wakho uhumele inkosi. Inyama ithi yebo ihumele inkosi, kodwa phinda futhi udansa, noma phinda futhi ushaye insimbi. Ngabe lezi zinto ziyabelana, azenzi into eyo. Buka incwadi yabaseKorinte 14:15. Uma sihlabelela asihlabeleli ngenyama, kodwa sihlabelela ngomoya. Ngoba inyama ikhanuka okuphambene nomoya. Inyama ifuna izinto eziphambene nomoya. Kunjani pho ngizokukhuleka ngomoya, ngikhuleke nangengqondo futhi, ngizokuhuba ngomoya, ngihube nangengqondo futhi. Yabona ukuthi ayikho isikhala sokwenza izinto zokukhonza uNkulunkulu ngenyama. Inyama ayikaze yamthokozisa uNkulunkulu uma siya ekukhonzeni uNkulunkulu. Kodwa yini into ethokozisa uNkulunkulu? Ukuba kwenziwe izinto ngomoya, kwenziwe izinto ngokubuya kwezwi likaNkulunkulu. Ngakho-ke uma izwi lithi hlabelela, izwi lithi huba, kumele uhube. Uma ngahle umzalwane njengoba esibukisa asuma ezila phambili athi bazalwane ake sihlabelele unamba 18, bese evele nje thina ehlezi phansi or yena ehlezi phambili noma mhlawumbe athi mzalwane oqalela unamba 18, avela suke umzalwane ehlezi phansi bese khona isikhalo unamba 18 uzothi uthanda ukababa avele nje hlayisa. Kusho akamzwanga lo ukuthi uthe akenzini, ngoba akashayi ukuthi shaya izandla, kodwa uthe qala unamba 18 akashayi ukuthi shaya izandla noma shaya
iJobe. Kodwa masibuka kuKolose 3 verse number 16 ukuthi uthini uNkulunkulu kuleyo ncwadi leyo ngendaba yokuhlabelela. Kolose 3 verse number 16 uthi izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu, livame nifundisane ngokuhlakanipha konke, niyalane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo omoya, nimuhubele uNkulunkulu ezinhliziyweni zenu ngokubonga ngamaculo omoya, hayi okwenyama. Ngamaculo omoya nihubele uNkulunkulu ngamaculo omoya. Yabona-ke ithi inkulumo ithi nifundisane ngokuhlakanipha konke, niyalane ngamahubo. Kuthi amahubo ayakwazi ukungena kwisigaba sokuthi ayabuyana. Amaculo ayakwazi ukungena kwisigaba sokuthi ayafundisa. Efesu 5 verse 19. Amaculo ayakwazi ukuthi abuyane, noma amaculo liyakwazi ukuthi lisiyane. Kodwa insimbi ayikwazi ukuyala umuntu. Akekho umuntu ongayeka sensimbi, akekho umuntu ongayeka ukuphaphatha ukuthi. Kodwa iculo malihlatshelelwa lizwakala iy'nhlamvu zamagama alo ukuthi lithini. Liyakwazi noma ngabe udabukile, noma ngabe inhliziyo ibuhlungu, noma ngabe uzwa ubuhlungu, kodwa ngehubo elithize elizobe libuzwa bese uyakwazi ukududuzeka kuleso simo, ngoba ihubo likwazi ukwenza into enjalo. Kusho izwi liphendulane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo omoya, lihlabelele lihubele iNkosi ezinhliziyweni zenu. Njalo bakhulunywa lezi ncwadi ezimbili, Kolose 3 nalezi, kuthiwa masihuba kufakwa igama elithi umoya. Bese nihubele iNkosi enhliziyweni yenu, nihubele iNkosi enhliziyweni yenu, nihubele amahubo awomoya. Buka futhi into engumqondo ojulile ithi niphendulane ngamahubo. Amahubo iyaqala balapha baphendula balapha ngendlela sokuculwa ngayo noma ngokubaleka okuculo leyo. Bese leso senzo sakha ukuthi-ke siyayalana noma sakha ukuthi-ke siyaphendulana. Uma-ke ngiyabuyela futhi, uma-ke kunomuntu ohlezi lapha oshaya iy'nsimbi zake zayala bani, zake zaphendulana kanjani? Izinto zokwenyama. Yiqiniso ukuthi zimnandi noma ubani. Khona indawo ebenginokuguda kuyo laphana enhlala khona. Bebenokuyishaya lezi zinsimbi lezi ey'shayayo lemasokweni. Nami kwenzeka umuntu engiguda kubona lezi zihlawula umase. Ngoba zimnandi noma kubani insimbi. Kodwa nokuba zimnandi kanjalo, aziveli ngokobhala, aziveli ngokobuya kwamazwi kaNkulunkulu. Manje uNkulunkulu uyanaka yini ukuthi simkhonza kanjani? Yebo, uNkulunkulu uyanaka. Yebo, uNkulunkulu uyaqaphela ukuthi simkhonza kanjani. Wake waqaphela uNkulunkulu umlilo owawushiswa noma owawubaswa abapriest. Waqaphela ukuthi uyabona masibuka umlilo singawubuka thina umlilo ofanayo ukuthi umlilo. Kodwa uNkulunkulu wabona ukuthi lona sesiwo lona okufanele ngabe bamshisela wona. Waqaphela wabona ukuthi emlilweni umlilo uwumlilo, ukuthi noma umlilo uwumlilo. Wabona ukuthi lona sesiwo lona yiwo lo. uNkulunkulu uyanaka, uNkulunkulu uyaqaphela ukuthi simkhonza kanjani. uNkulunkulu akajabuliswa ukuthi nje siyangena hlangana
siphume seke kwenziwe yonke into eyenziwayo kube mnandi sijike kube masubethu then-ke kube njalo kube ini bese sukungijabela leyo nto leyo. uNkulunkulu uyanaka ukuthi simkhonza kanjani. Ukukhonza uNkulunkulu uJoshua wabonakalisa ngokusobala ukuthi uNkulunkulu ngempela uyanaka. Ngoba ubheka kaJoshua 24:15 uJoshua uyabonisa ukuthi uNkulunkulu uyanaka ukuthi simkhonza kanjani. Uyanaka uNkulunkulu ukuthi simkhonza kanjani. Uyanaka uNkulunkulu uma ungumele umkhonza uJehova khethani namuhla ukuthi ngubani enyakumkhonza noma wonkulunkulu abakhonzayo oyihlo besengaphesheya komfula noma wonkulunkulu wama-amori elihlala ezweni lawo kepha mina nendlu yami somkhonza uJehova. uNkulunkulu uyanaka ukuthi ukhonzwa kanjani. 1 Kings 18:21 uNkulunkulu uyanaka ukuthi ukhonzwa kanjani. Akajabulela ukuthi nje siyamkhonza. Yabona-ke imbuzo engivela ngisho bonke abantu ba-wrong, ngisho bonke abantu asimile esihlalweni sokwahlulela abantu, kodwa sibe esihlalweni sokuthi sikhulume lokho kushiwo amazwi kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu abadala babobheka u-Eliya wasondela kubo bonke abantu wathi koze kube nini ningancika phakathi kwezinhlangothi ezimbili na? Uma uJehova enguNkulunkulu nalelene, kepha uma ungubhali nalelene, kodwa abantu kabaphendulanga ngazwi. Into engiyithandayo uthi u-Eliya loba nini ningancika phakathi kwezinhlangothi ezimbili. Kumele uhlangothi lube lodwa. Noma ukuthi uNkulunkulu ungubhali akazi uNkulunkulu ubhali. Noma ukuthi uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba akazi ukuthi nguye. Yini nibabanikaningi akazi nomhlaba. uNkulunkulu uyanaka ukuthi ukhonzwa kanjani. uNkulunkulu ufuna ukuthi abantu bamkhonze ngokwendlela yena ayimisile emazwini akhe. Roma 12:1. And then uma ubheka-ke ukuthi uNkulunkulu uyanaka yini ukuthi simkhonza kanjani. uPawulu ukhuluma amazwi amahle uthi ngabe uyancenga bazalwane ngokubele kukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophumileyo ongcwele othandeka uNkulunkulu kube ukukhonza kwenu koqobo. Number 2, ningalingisi lelizwe kodwa niguquke isimo kwenziwe ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyinhlalo kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Ukukhonza kwenu kube ngokoqobo. Number 2, ningalingisi lelizwe. Lelizwe nalo linazo izinto elizenzayo egameni lokukhonza, kodwa nina ukukhonza kwenu akubo ngokoqobo ngoba lelizwe liyakhonza kodwa aliqondi. Ngabe nina kumele nikhonze ngokuqonda, ningalingisi lelizwe. Nikwazi ukuhlolisisa okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo nokuyinhlalo kaNkulunkulu. Ngithanda le ndlela ethi nikwazi ukuhlolisisa. Izenzo 7:11 ithi labo-ke abebahle kunabaseThesalonika ngokuba banamukela izwi kaNkulunkulu ngenhliziyo yabo yonke base beyahlolisisa imibhalo imihla nemihla ukuba zinjalo yini lezo ndaba. Sihlole imibhalo, sihlole amazwi ukuthi ayavumelana yini nalento. Ngoba uthi leyo mbhalo uthi nibe nokwazi ukuhlolisisa okuhle nokuthandekayo kuNkulunkulu. Hhayi okuthandeka kini, hhayi okuthandeka kuwe, hhayi okuthandeka kumuntu othize, kodwa ukuthandeka kuNkulunkulu. Inkosi iyanakisisa. Inkosi iyanaka ukuthi siyikhonza kanjani. Inkosi iyanaka ukuthi uma siyikhonza kanjani. Mawubheka kaJohn 4:23 ngampela inkosi iyanaka ukuthi siyikhonza kanjani. Inkosi iyanaka ukuthi siyikhonza kanjani. Ukuthi yiphi indlela inkosi esiyikhonza nayo. Futhi kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje lapho abakhulekayo abaqinisileyo
ngomoya nangeqiniso. Ufuna abantu abazokwenza njalo. Ufuna abantu abazokwenza njalo. uNkulunkulu ufuna abantu abazokwenza njalo. Ngakho-ke kunento uJesu ayishilo lapha ukuthi lesi sizwe singikhonza ngezindebe zomlomo. Yabona ukukhonza ngezindebe zomlomo kaningi kuyinto enhle, ngoba kuyinto ethi umuntu ukhuluma amagama amahle maqede enze okwahlukile. Kodwa ke siyabona ukuthi lo muntu ukhonza nani ngezindebe zomlomo. Mawubheka isibonelo esihle salokho mawubheka incwadi kaJeremiya 42 kuya kuvesi number 1 kuya kuvesi number 6, nencwadi kaJeremiya 43 kuya kuvesi number 1 kuya kuvesi number 3. Uzobona isibonelo esihle. Asiqale ngoJeremiya 42 verse 1 kuya 6. Uzobona isibonelo esihle la sabantu bekhonza uNkulunkulu ngezindebe zomlomo. Uthi uJeremiya, zasondela zonke izinduna zempi noJohanani indodana kaKheraya noJezaniya indodana kaHoshaya nabantu bonke abancane nabakhulu. Zathi kuJeremiya uprofethi, ukumusa kwethu makwamkeleke ngaphambi kwakho. Usikhulekele uJehova uNkulunkulu wakho, umusele zonke lensali ngokuba sisele singaba yimosana kwabaningi njengalokhu amehlo akho ekubona nje. Ukuba uJehova uNkulunkulu wakho asibonise indlela esiyakuhamba ngayo nalokho esiyakwenza. Wayesathi kubo uJeremiya uprofethi, ngilizwile, bhekani ngiyakukhulela uJehova uNkulunkulu wenu njengamazwi kuyakuthi noma yintoni uJehova ayakuniphendula ngayo ngilitshele yona nginganigodeli lutho. Bathi kuJeremiya, uJehova makabe ngufakazi oqinisileyo nothembekileyo ngathi uma singenzi njengamazwi onke uJehova uNkulunkulu wakho ayakuthuma nawo kithi. 6. Noma lilihle noma lilibi siyakulilandela izwi kaJehova uNkulunkulu wethu esikhuluma kuye ukuba kube kuhle kithi lapho sililalela izwi likaJehova uNkulunkulu wethu. Yabona-ke insali maqeda ukuthunjwa uJuda eya eBhabheli, laba abasala beza uJeremiya bazothi, Jeremiya, sikhulekele uNkulunkulu wakho, sithusele uNkulunkulu wakho ukuba uNkulunkulu wakho asibonise indlela esizohamba ngayo. Uthi uJeremiya, ngizokwenza lokho. Bathi impela uNkulunkulu akaba ngufakazi wokuthi sizibophile ukuthi into azothi asiyenze sizokuyenza, ngoba sibonile abafowethu bahambile bathunjini. Thina sisala sibancane la, abaningi bahambile. Uyabazwa abantu bakhuluma amazwi amahle namnandi. Ungazi impela usho ukuthi hayi bafunda kulokhu uNkulunkulu akwenza. Kodwa kuba kuvesi number 1 verse number 3 uJeremiya 43 ubona ukuthi ukhonza uNkulunkulu ngezindebe zomlomo. Uthi-ke kwathi lapho uJeremiya eseqedile ukukhuluma kubantu bonke amazwi kaJehova uNkulunkulu wabo, uJehova uNkulunkulu wabo amthume nawo kubo onke lawo mazwi. Kwakhuluma uAzariya indodana kaHoshaya noJohanani indodana kaKhereya nabantu bonke abaziphenyayo. Bathi uJeremiya, ukhuluma amanga, uJehova uNkulunkulu wethu akakuthumanga ukuba uthi aniyubuya eGibhithe ukuba nigobokale khona. 3. Kepha uBaruki indodana kaNeriya ukhathalisa nathi ukuba sinikelwe esandleni samaKhaledi ukuze
asibulale, asithumbele eBhabhele. Usikhosiyabhele. Basho ukuthi lonke izwi uNkulunkulu azothi silenze sizolenza. uJeremiya hamba ulanda amazwi uNkulunkulu. Uwaletha kubo laba bantu. Abathe yonke into oyishoyo sizokuyenza. Mase yisho bathi namanga. Yabona-ke abantu kaningi into abanayo noma laba bantu into ababenza. Babefuna isiqiniso sokuya eGibhithe. Ukuthi njengoba bonke abantu bethunjiwe baya le eBhabhele, sasala thina. Ngakho-ke thina sifuna ukuthi sihambe la siye eGibhithe, lapho ongekho khona mpi, ongekho khona ini, siyoyihlalela khona. Kodwa sifuna ukuhamba ngegama elihle lokuthi uNkulunkulu usikhululile ukuthi hambani niye eGibhithe. Mangabe uNkulunkulu esesho okuphambene nalokho okuthandwa zinhliziyo zabo, sebethuna manje. Yinto ekaningi leyo eyenzakalayo. Siyafuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu uthini. Kodwa mangabe uNkulunkulu esethi lokhu kuyisono, lokhu akwenziwa, bese unamanga. uNkulunkulu akashongo nabo baphikisa uJeremiya ngoba babefuna ukuthi athi uJeremiya, hayi uNkulunkulu uthi hambani niye eGibhithe. Babenzani-ke laba bantu? Babekhonza uNkulunkulu laphana nezindebe zomlomo. Babemdumisa uNkulunkulu nezindebe zomlomo ukuthi hayi abakushoyo sokwenza. Bazobona umqondo kumele batheke ithi uthi uNkulunkulu kumele simkhonze ngomlomo nangenhliziyo yethu nangezenzo zethu nangempilo yethu yonke. Yonke into yethu kumele ivumelane. Yikho uJehova ethi khulumani kanjalo nenze futhi kanjalo. Lokho esikukhulumayo akube lokho esikwenzayo. Lokho esikwenzayo akube lokho esikukhulumayo. Lokho esikufundisayo akube lokho esikwenzayo. Ukethi uPawulu wena ofundisa ukuthi kunempiwa uyeka. Wena ofundisa ukuthi akungaphambi kodwa uthanda ithempeli. Lento bathi ayenziwa wena uyayenza. Wena ukhomba indlela uphinde ujike. Uthi nansi indlela. Bese bangena kuyo nawe bese bayabajikela ukuba uyela wenza okuhlukile noma wenza lokho ebebekade bekwenza bengabe bikho kule ndlela. Yabona-ke ukuthi into-ke impikala thatha isikhathi sakho siyabhela. Ngifuna ukuthi-ke siye emaphethelweni-ke basibaba ukuthi ukukhonza uNkulunkulu ngemiyalo yabantu, uNkulunkulu uyanaka ukuthi simkhonza kanjani. And then-ke ingxenye yokugcina ibizojikela. uNkulunkulu uyanaka ukuthi sengimkhonze iminyaka emingaki na. Ngabe uNkulunkulu uyakunaka yini lokho ukuthi sengimkhonze iminyaka emingaki kule ndawo engikuyo. Ngakho-ke ngoba sesingamkhonza sengingaqhubeka. Uyabona abantu abadala, ubona abantu abadala mntanami ungakafiki ngamina sengathi ngiphuma lapho sengathi nyaka ngukeke ingaka. Mina ngikubongele umuntu osuke sekhulile okwazi ushiya isonto, ngoba ngavele izinto akayigqukanga ngokwenyanga kodwa wazibuka ngokukaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu akanaki ukuthi sewumkhonza isikhathi esingakanani emiyalweni yabantu, kodwa uNkulunkulu unaki ukuthi umkhonza isikhathi esingakanani emiyalweni wakhe. Mawubheke incwadi kaMateyu 20:16 uzobona ukuthi ngampela uNkulunkulu ukanjani. Nencwadi kaMateyu 7:21-23 uzobona ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi senze imiyalo yakhe. uNkulunkulu akalandela ukuthi esontweni sewuhlala iminyaka engakanani. Futhi uNkulunkulu akalandela ukuthi esontweni bakwenzela
into enye kangakanani. Noma ngabe kuthiwa washonelwa zingane zakho zonke, noma ngabe washonelwa abazali bakho bonke, esontweni bakungcwabela bona, bakwenzela yonke into kahle la esontweni. Mase kufike iqiniso, niyokulazi iqiniso, neqiniso lokukhulula. John 8 verse 31 verse 31. Mase kufike iqiniso, iqiniso lokukhulula. Ukuthi bakusiza, uyobuyazi, hayi ngiyabongela nangisiza, nangazi ukuthi hamba ngokufonela. Hayi yabo, kodwa manje sengiqinisweni. Ngoba iqiniso lolo likhulula umuntu. Ngakuba uNkulunkulu akalandaba ukuthi umkhonze isikhathi esingakanani esontweni. Futhi uNkulunkulu akalandaba ukuthi lento e-wrong usuyenze isikhathi esingakanani. Kodwa into anendaba nayo ukuthi uma usaphila uyiyeke leyo nto leyo, ubuyele entambeni kaNkulunkulu. Asiphetheke ukukhonza uNkulunkulu ngokwemiyalo yabantu. Bekumele ngabe sisebandleni, ngabe asikho ebandleni, bekumele sikubalekele ukukhonza uNkulunkulu ngemiyalo yabantu. Mangabe usebandleni, bekumele ukuthi siphenduke, siyiyeke leyo nto leyo, senze lokhu okushiwo uNkulunkulu okuyimiyalo wakhe uNkulunkulu. Ngoba uPawulu ukuthi ukuze ukukholwa kwenu kungeni ngemiyalo yabantu, kodwa kume ngamandla kakhulu. Bekumele sikubalekele-ke ukukhonza uNkulunkulu ngokwemiyalo yabantu uma sisebandleni. Uma ukuthi awakabikho ebandleni, awakakholwa ivangeli, uthobelele ivangeli, ubhabhadiswe, inkosi iwenezele ebandleni, bekumele ukuthi uma ukhonza uNkulunkulu ngokwemiyalo yabantu, ukubalekele lokho ngokuthobela ivangeli, ukholwe, ubhabhadiswe, inkosi ikunezele ebandleni layo, inkosi ikusindise ezonweni zakho. Ngoba iqiniso lithi njengoba usesontweni ukhonza uNkulunkulu ngokwemiyalo yabantu, iqiniso lithi awusindisiwe. Kuze-ke usindiswe kumele wenze lokhu okushiwo yizwi likaNkulunkulu. Ngakho-ke inkosi inenze kahle, inkosi iqinise, inkosi ibusise ukufundwa kwamazwi ayo. Amen.